Sho fanika imfundo ngidla amamamas ngoba ngibona ngisho amamamas kodwa kunento engidida ngamamamas upopcorn abuka kubhaliwe niyabona nani kubhaliwe popcorn bani mamas spice bani cream spice ngoba lento mawuyidla le uyeza kuwona upopcorn lento la akuwona nje upopcorn kodwa kubhaliwe popcorn lento iphele emazinyeni uthi uyifaka nje iphele emazinyeni lento kuyafana nokuthi uyidlela umoya akuwona upopcorn lo kufana nokuthi udla umoya mawudla amamama ngidlela umoya nje singiyabona le genge enganamazinyo uthi indaba ithanda amamama yabo ngoba kuyafana nokuthi udla umoya la uyishayela umoya ngoba lento uthi uyifaka iphele emlomeni kodwa kubhaliwe ukuthi popcorn onjani lo ufuthiwe wagcwaliswa umoya awona upopcorn lo amamamas angafanele babhale ukuthi popcorn yabo ngoba ngempela uma uhamba uyothenga upopcorn nama ngiyazi lento ngempela kodwa kuupopcorn lento mawuyibona ayibona nanibukani kusa popcorn kodwa mawufaka emlomeni uphele emlomeni ngidla umoya nje utshela ingqondo yabo mawudla amamazi utshela ingqondo nje ukuthi hayi ngidla popcorn yabo ukhohlisa ingqondo kodwa umuntu uyidlela umoya